Madoda aseNingizimu Africa amadala nasakhulayo sinenselelo enkulu njengabantu besilisa ethi yini ekufuze siyenze ukuvikela abantu besifazane kanye nezingane zethu. Ziningi izinto ezikhonjwa abantu mangabe beqala mhlambe ukuhlukumeza abantu besifazane. Abanye bathi ngakhula ubaba engekho therefore angazi ukuthi umuntu wesifazane ufanele aphathwe kanjani. Omunye uthi ngakhula ubaba ehlukumeza uma wami ngabukela kuyena ukuthi kanti umuntu wesifazane uphathwa ngendlela eyokuhlukumeza. Abanye bathi awekho amadoda emphakathini angakwazi ukusikhulisa asilekelele ekutheni sikhule siba amadoda aqotho naphilayo kusasa. Ziningi izinto ezikhonjwa abantu, kodwa kukancane la sizwa khona umuntu ethi cha, mina njengale ndoda engiyona yimina engizibona ngiwumhlukumezi, angacashi ngezinto eziningi ezingangena indawo, ame nje aqonde isimo abhekene naso, athi ngiyavuma kahle kahle izenzo zami ziyahlukumeza, izenzo zami azilungile. Kodwa nali iqiniso lithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Kuyiqiniso ukuthi uma ngabe bengekho abantu esibukela kubona nesingabonela kubona ukuthi umuzi uphathwa kanjani nabantu besifazane baphathwa kanjani, kungenzeka siphambuke endleleni. Ngihlale ngithi-ke mina njengoMusa Mseleku, indoda yesithembu, kufuze abantu bahloniphe amazwi abo. Uyabona moke wakhipha izwi wathi lo muntu ngiyamthanda, noma nicabana noma niphambana, kodwa ingqondo yakhe ihlala ikukhumbula ukuthi ngelilanga wake wakhipha amazwi ukuthi lo muntu uyamthanda. Mangase lokhu ukwazi ukukubamba kuyothi engxabanweni yenu, kodwa ingavuki into ethi mhlukumeze, ngoba kunamazwi owakhulumayo kuyena, hayi kwabanye abantu, athi lo muntu ngiyamthanda. Okokuqala lokho. Okwesibili, akufuzile umuntu angabi nawo unembeza, angabi nayo umuntu amhloniphayo namsabayo. Mawumuntu nje kungabikho wena la ukuthi mawenze khona izinto eziphambene ungakwazi ukutshela, ungakwazi ukuboniseka. Ibalekile into yokuthi ma uthi umuntu ufuna ukumnakekela noma ufuna ukumthanda, unuzinikele ukhombise ngayo yonke into yakho. Manje ke madoda aseNingizimu Africa asikwazi ukuthi zonke izinsuku kuthiwe sihlukumeza umuntu wesifazane, simdlwengulile, sambulala, senza yonke into. Leyo nto ayifani nathi. Akuthina labo, thina sibona labo bantu, thina sihlukumezi. Futhi asingafani nezinja eziletha abantu emhlabeni bese inja idlela yona imlundlwano yayo. Inja kuphela yenza njalo, thina sona izilwane sabantu. Therefore kubalekile ukuthi ke masikhamba imiso. Kodwa madoda, kuyingozi ukuthi abafana esibazalayo singazinikezi ithuba lokuhlala nabo phansi. Thina, wena njengobaba uthi mfana wami, indlela yokuphatha umuntu wesifazane ile, indlela yokukhula ile, indlela yokuba nomuzi, indlela yokuthi ube indoda uyanakekela, uyavikela. Abantu besifazane bakuzwakalisile ukuthi abafuni kahle kahle ukuvikelwa kuphela, kodwa abafuna ukuzizwa bekhululekile nabezweni labo, ngokuthi mangathi mangabe bebona isithunzi somuntu wesilisa siqhamuka lapha bese ethi angazi ukuthi noma ngizophila noma ngizofa yini. So bafuna lokho. Lowo muzwa singakwazi ukubanikeza wona kuphela uma ngabe thina njengamadoda aseNingizimu Afrika sikhuluma sonke samadoda silulekana. Uma uzwa kuthiwa indoda yakamakhelwana noma umngane wakho uhlukumeza unkosikazi wakhe, mqonde. Uphinde umtshele ukuthi uma uqhubeka nokuhlukumeza nokuphatha unkosikazi wakho kanje, mina nawe umngane buzophela. Uphinde kubo wena umgqugquzeli ukuthi abantu bangeza ubuhlungu nezinyembezi ngenxa yakho. Kodwa ngiyafisa lokugcina ukuthi iba indoda ebonisekayo. Uyabona akekho umuntu oyinkinga njengomuntu ongaboniseki nongalulekeki. Lento ekuthiwa ipride ingozi ngoba yenza ulahlekelwe okukhona ngokungekho. So madoda aseNingizimu Afrika asikho isidingo sokuthi sidlwengule, asisheleni siqonywe.
abasinikeze ngoba sivumelene nabo. Okwesibili, asikho isidingo sokuthi uma ngabe bengavumi siphoqe ngenkani. Okwesithathu, noma ngabe uyabona ukuthi lento uyayifuna, kodwa kwazi ukuzithiba. Ungavumeli isimo sokuthi uyindoda ukuthi uzithathele ngenkani wadlwengula umuntu wesifazane. Akuyona indlela umlando nabantu nezizukulwane ekufuneka zazi thina ngakho lokho ukuthi sabadlwenguli.